Ake sikhumbuzane lokhu ngokuchitha ngaphandle lapho kwenziwa inkonzo yasekamereni. Abesilisa abaningi bathi lapho sebefika kubuthwandaba bephume bechithe ngaphandle ngezathu eziningi. uDr. Thabile the Blue Clinic yamadoda eseThekwini. Abesilisa abaningi bakholelwa ukuthi lapho benza inkonzo yocansi sekufike kubuthwandaba bephume bechithele ngaphandle. Iningi kulelo zenkolelo ezenza ukuthi abantu benze lokho. Enye nje ukuthi bacabanga ukubavikela ukukhulelisa upartner wayo, kanti eyesibili abanye bakholwa ngempela ukuthi bayivikele izifeni ezithelelana ngocansi. Kuyiqiniso yini lokho? Akusilona iqiniso neze, ngoba siyazi ukuthi kune-precum esaziyo ukuthi ngokuvamile ayinama-sperms, kodwa ama-sperms athile engabambeka kuleli passage endleleni ukuthi lapho isiza isemen precum iwashe ama-sperms asalile kwisemen edlulisa isperm esithe kumuntu wesifazane. Lokho kusho ukuthini? Ukuthi ukuchitha ngaphandle akukuvikela ekukhuleliseni, akukuvikeli futhi naseyifeni ezithelelana ngocansi. Hlakanipha, sebenzisa ikhondomu.